Siyabekela igama lami uSiphiwe Ngwantobela bafowethu ngicela nje uqala ungena kuleli khasi ucofoze usubscribe button ukuze ke uzothola konke okwenzakalayo bafowethu kulona le khasi. Le khasi bafowethu aliyafundisa, liyaluleka, liyasiza einkingeni abantu abasuke bebhekene nazo. So bafowethu nawe mhlambe kungenzeka ukuthi mhlawumbe khona inkinga onayo. Kodwa nje ukubukela bafowethu inhlelo zethu zingakwazi zikusize kuleyo nkinga leyo just ngoba siyazi unabantu abafowethu okunzima ukuthi bekwazi bezovela kanje beshuthwe ngezimo zokusabela umphakathi ukuze bevezwe. So bafowethu siyacela kakhulu ukuthi lezi inhlelo izonisiza kakhulu einkingeni eswenibhekene nazo nisweni ngani zophuma kanjani. So njengamanje siyacela kakhulu bafowethu ukusubscribe akumoshi idatha, akumoshi ngisho airtime bafowethu. So nje usukuyibeka nje mathubeni a right ukuthi ke ube umuntu everyday izela kuyena, hayi kube wena oze videweni. So njengamanje ungakhohlwa bafowethu ukulike, ucomment, ukushare. Comment kuyasiza kakhulu bafowethu njengoba sibona nje bafowethu sibancane kwezinye zeinkinga bafowethu esisuke zikhona asikwazi ukuthi mhlambe silungise, kodwa kuye kwenzeke bafowethu uthola ukuthi mhlambe siyahluleka noma mhlambe asilungisi lapha ngendlela wena othanda ukuthi mhlambe kulungiswe ngayo. So ucomment kuyasiza ukuthi mhlambe nangelinye ilanga mhlambe masisithola udaba olufanayo nalolo mhlambe esalungisayo mhlambe iziphi izinto esingayiqaphela ukuze kugculiseke wena. So bafowethu siyacela nje kakhulu ngafaki inhlabathi eparishini kuphela, nifake nosugar phela. So njengamanje ngakhohlwa bafowethu ukudownload i-app yakwa EasyBet. Download bafowethu i-app yakwa EasyBet uzenzela imali ngaphandle ukuthi uvuke uyongena 9 to 12 noma 10 to 8. Ngaphandle bafowethu kwalokho uzuku mhlawumbe uyoqukula, uyokwenzana, mhlawumbe uyosebenza, uyokwenzana. Uhleli nje ekhaya phasi smartphone, utofoze ubhejele ibhola, udlala ama game lapha uzenzela imali, extra cash ngabe uyasebenza ngabe usebenzi ngokusebenzisa nje promo code ethi ZOSO ZOSO. Siyacela kakhulu bafowethu. So njengamanje kunodaba la esifuna ukulungisa nananga umama kade kubakithi wayesengishayela kodwa besingaqondana, kodwa ke siziyaqondana njengamanje. Njani mama? Siyaphila baba, njani nini? Siyaphila mawami. So umama ubani wakwabani uDabo nendawo? Mina ngumama uNdlovu. Mama. Ngiqhamuka khona la kaJikwa Mashu. Yeah. Ngize ngodaba lendodakazi yami noMkhwenyana. So kwenzakalani mama usinabele nje mama lonke udaba ngoba senginalo mina ulwazi nalo, ababukeli bona bangenalo ulwazi. Empeleni ngize ngacela lolu sizo nje ukuthi ngishayele nina ngoba ngifuna lolu sizo lokuthi mhlambe nina mangabe nikhuluma nendodakazi yami izonitshela ukuthi inkinga ikuphi ngoba useze kuphela unyaka njengamanje. Yeah. Kodwa uMkhwenyana lokho efika asilwise, alwise nami abuze ukuthi ngimhlaseleni indodakazi mina akangitsheli lutho. Oh yeah. Mina ngazi ukuthi nje besavakashile kodwa manje ngixoxa ukuthi uMkhwenyana lokho efika ulokhelwa nami angithuke enze yonke into lo. Manje angisazi ngakho ngiceleni ukuthi ake nifike ke nizongisiza mhlambe mangabe nikhuluma nina khona usizo engizothola kunina. Umkhwenyana kanjani mama, unakho uganiwe yini ingane yakho noma mhlambe ngoba phela sekukhona njengamanje njengoba usemalokishini nje kanje abantu bavele bethi umkhwenyana even engenze lutho? Hayi wayishaya zonke. Yeah. Walobola nje ngamshadisa kwakuhle nje. Yeah. Kwaphelela yonke into. Yeah. Manje ilento esengixaka manje ngoba banomuzi muhle umuzi wabo. Yeah. Uphila kahle. Kodwa manje angiyazi inkinga ukuthi abuye ezekhaya ukuthi yini. Ngifuna ukwazi leyo nto nje ukuthi kungani. Yeah. So wena umbuza ke usisi uthini usisi? Mina indodakazi angitshela lutho. Yeah. Mangikhuluma naye uvela khali. Yeah. Ngibuza yini inkinga? Hayi makho lutho. Manje ngifuna ukwazi ngoba ngempela iyangihlukumeza lento. Ingiphatha kabi ngoba angazi kwakwenze njani ngoba mengazi la bantu bahleli kahle. Yeah. Manje nento eyinkinga futhi engibe ngiyibuke uyakhulelwa. Yeah. Zichitheke izisu. Yeah. Angazi ukuthi konke lokho kudalwa yini. Manje ngifuna ukwazi ke nakumkhwenyana akanginabela ngitshele iqiniso ukuthi kwenzakalani ukuze kube kanje ngoba manje sengihlale naye isikhathi eside nama ngimdinge ekhaya ngoba phela ngamshadisa ngamyala lo muntu. Yeyikho into engayikhuluma ngasahlala wathini umyala nje umyala? Ngangimtshela ukuthi njengoba uhambe emzini uyiphatha kahle, uyalalela, wenza uthando endodeni yakho, konke indoda ekudingayo uyakwenza. Manje yena angisazi ukuthi yini ngoba uyasho ukuthi akukho engakwenzi ma kodwa phezulu kwalokho ayikhona. Angazi ke manje ukuthi bengizobuza endaweni yezingane ukuthi izingane unazo yini? Ingane noma unayo ingane? Ziyachitheka izisu. Ziyachitheka manje angazi ke nami ukuthi lento iyini. Ichitheka mungaveza.
engathi impela ziwu4 ezichithekile izisu zakhe. Akekho phela umuntu wesifazane ongafuni ukuba nengane, akekho. Ngoba phela ingane isisekelo sekhaya. True. Manje mangabene echithelwa izisu ngala uyafika umkhwenyana akangichazeli lutho ukhuluma nje noma kanjani nami mina ngazi lutho mina ngathi ngamkhipha ekhaya. Manje ngifuna ukwazi ke ngifuna nje incazelo nayo indodakazi akachaze ukuthi ngempela mhlambe kunini uzokhuluma ukuthi kwenzakalani. So mama umzwane efika nje wafika wathini efika mhlawumbe nani yabo mhlawumbe wayiphatha ikhwama noma wayifika mhlawumbe nemoto mhlawumbe nemoto noma wenzakalani noma mhlawumbe wagebela amatekisi mhlawumbe unayo imoto wathengelwa yona ufika nje ngifuna ukuthola nje efika nje ukuthi wathi nje efika nje wafika nje isiphi isimo uyabo. Hayi uqala kwakhe nje efika nje ekhaya wathi uvakashile ehamba ngayo imoto. Hawu ngiyabona izinsuku ziyaqhubeka ngibuze wavakasha kweze kwayophela inyanga kanti kuthe emva lokho kwakufika umkhwenyana ke manje. Umkhwenyana ngibuze yini akangitsheli naye umkhwenyana uthi iqiniso likuphi la likhona. Ngilokhu ngibuzile mina sengifana nomuntu oyisilimi. Ngumuntu manje sethanda ukungena indaba zeingane kanti lezi ingane ngiyazi kahle ukuthi lazi bezikhona zishadile zihleli kahle kodwa manje inkinga futhi angiyithola ukuthi kuphi la ikhona. So mama umzwane kuhamba zonke ke inhlelo bekunjani mhlambe ekuthandaneni kwabo ngoba mhlambe nakhona mhlambe kungazivezela mhlambe umhlahlandlela ukuthi bekunjani ekuthandaneni kwabo besuka nje mhlambe belobolana kuze kuyale balobonana kanjani ube mhlambe kuthatha izinyanga ezingaka mhlambe ngoba mhlambe ngiyacabanga mhlambe nawe ubusunalo lolwazi mhlambe lokho mhlambe babamba nesikhathi esinganani mhlambe ukulotsholwa mhlambe walotsholwa ingane ezinganani mhlambe kwenziwa nini wagcina seshada nini yabo. Hayi ngasekuloboleni ulobolileni umkhwenyana wayishaya nje kahle futhi bengibona nje hayi umkhwenyana nje oza kahle nje uright ungenankinga bathandanile kwakuhle bathanda isikhathi singanani mhlambe uphelile unyaka nohafu bethanda. So ikhathi zokulobola nemeseshada kuthatha isikhathi singakanani ukulobola kwakhe kwashesha kwashesha impela futhi ngaze ngamangala nami ngathi mina kusho ukuthi undodakazi wami uthole umkhwenyana ngempela wambesa washada nini isikhathi esingakanani mhlawumbe unyaka noma mhlawumbe kanjani wafike wambesa kuthi emva lokho undodakazi wasehambisa umbondo mayihambisa umbondo speedbeat seyabuye sezongitshela ukuthi hayi ma umkhwenyana uthi ziyawushaya ngoDisemba ekade ngoSeptember ngoSeptember ushuthi uSeptember October November December zawushaya 3 months yebo hayi cha kusheshile kwashesha nje kanjalo hayi nami ngambongela uthini yena uma esebuza wena uma usombuzisa ukuthi mhlawumbe noma nawe usujabula ungambuza ukuthi wayiphuthume kangaka ngabuza ukuthi kungani bese kushesha kangaka ngoba phela kuye kufanele ukuthi uyilungiselele mawuzokwenza izinto enjengalezi wathi hayi umkhwenyana usejahile ngathi mina mangabe ukuthi nina ndidecide kanjalo nobabili ngeke ngize ngingene phakathi entweni esenihlanganisile so mina ngobonga nje mangabe konke kuhambe ngendlela kuhambe kahle hayi ngempela ngoDisemba washada. So yena umfowethu ekhaya unabo nabazali izingane mhlawumbe unazo yini mhlawumbe umndeni wakho kanjani enganeni hayi angaze ngizwe ukuthi unazo izingane ube nabo abazali ube nabo abazali yena kodwa esakhe ikhaya lakhe bese hlala emzini wakhe abazali behlala ekhaya kubo manje usisutheni ke umuna khutha la ngoba phela ngicina uthi uzakhuluma naye uzokhuluma naye kanjani bengilokhu phela ngimncenga ngithi mhlawumbe uzokwehlisa umoya angitshele ngoba manje ngixakwa isikhathi izinyanga ziyahamba kuze kuyophela manje unyaka kodwa still usekhaya ngiyabuza ukuthi wahlala kangaka unomuzi wakho umuzi wakho ubheke ubani mangabe usuhleli la mawusufica khona omunye esekuhlalele laphana uzothini nalapho futhi akaphumi neqiniso kodwa umkhwenyana uphikelele uthi ufuna umfazi wakho afike la endlini afika khulume yonke into ayithandayo ethi ufuna umkakhe avela ngayingeni nokuyingena manje ilento engiphethe kabi ukuthi manje kwamkakhe akakhuluma ukuthi kwenzakalani umkhwenyana naye akangitshela iqiniso ukuthi kwenzakalani manje bengicela ukuthi mhlambe nina manje ngakhuluma nabo bazoliveza iqiniso iqiniso engilifuna ukuthi kungani azahlala isikhathi esingaka. So mawami ngifuna ukunakhuja la ukuthola ukuthi uyena ke umkhwenyana
noma mhlawumbe la ekhaya bakhona ni abaza ubaba wekhaya ukhona nikwakho hayi ubaba akasekho ngingedwa oh ya ngingedwa bese kuba ke abazukulu laba abanye bamadodakazi ngihlala nabo oh ya manje nje ubaba cha akasekho sesamfihla rest in peace Nkosi yami so ngibuza ubengifuna njalo ukubuza umama usisi njalo ngoba ngigcine uthi usalokhu ukhuluma naye ukuthi uzoza naye la kwishuthi unqabile yeah so ingakho ngithe hayi ngizoyikhuluma le ndaba bese ngicela ukuthi ake ningikhulumele naye yeah ukuze ngizwe iqiniso ukuthi kwenzakalani ngempela yeah so ngiyacabanga ukuthi mhlambe singamhlasela mhlambe siye khona ekhaya angithi yebo ningamhlasela impela futhi ukhona manje ngaseniye nje ngizomfica yasekunjani ukuthi uyaphuma kodwa ebuye enze njalo ukuhlangana nabangani bakhe nezinjalo uyayigruvela nje nabangani bakhe ayiyele la yiyela khona ngize ngibuze ukuthi ngoba phela unkosikazi womuntu manje mangasathola ukuthi usenza lezi zinto uzothini zama ukuthi uyiphathe kahle mina ngakushadisa ngakukhipha kahle la ekhaya manje masekuba kanje angazi ukuthi ufuna ngenze njani ufuna mina umkhonyana wakhe angithuke kube sengathi ngiyakuvumela ukuthi wenze zonke lezi zinto zenzayo ayavela ayibukele mina nje kube sengathi nje ngithela amanzi emhlane wedada ayi bafowethu ngiyacabanga ukuthi bafowethu njengamanje ngicela ukuthi nisiphelezele siye khona ekhaya kwaGatsheni siyoza ukuthi usisi ngabe uzothini mhlambe ephawuleni kwakhe Nkosi ayithela umusa Thembi ma Suza wabuya ntombi hawu sengikhona impela ngiphekile ke manje hawu wasebenza ke akushithi sengizodla nalabo engihamba nabo hayi ma uhamba nabo abantu hayi ngimake mama camera la ekhaya angazi mina ngathi ngifuna ukuvela ko TV ma abantu engisebenza nabo abangazi uxolo bodi mana ma khuluma mana khuluma abantu bagcwala indlu namakhamera ngenze njani mi ngicela niphume naye uManfiye naye yes ngicela niphume naye ngibuyisela isicapha noma kuphume mina ngosuba nolaka manje wenze njani cha ma khuluma indaba yamakhamera kodwa hayi ukuthi mina ngithanda uba ingcenye yawo angithandi ukangaki ngikhuluma nawe mana wenzani angifuni ukuthi ningenze into engayifuni nawe ukangaki ngikhuluma nawe into yomndeni angibazi labantu ohamba nabo Thembi uyahlala ukukhuluma nami njengomama wakho mina ngizokuphendula into oyibuzayo uyahluleka ukukhuluma nami njengomama wakho awusazi story sami ngicela ukuphuma yes ufuna ukuzoba umama ngicela ukukhuluma khuluma Thembi hayi uma ngiyakhuluma naye uma phethe kahle nami phela nami wena kusekhaya ngashadisa Thembi ngisekhaya ukuthi ubaba bengikhaya mina ngiyashuthwa mina manje fanele ishuthwa mina masekhaya lana uzekhanya hayi mina ubaba bengikhuluma naye uma kwangiyale noma ngingakhuluma uma ngeke azangizwe mina ma ulanda khuluma engabazi batshela ngoba uyahluleka ukutshela mina mawungibanisa nabantu drama nje uyahluleka ukutshela mina man drama nje ngone mhlambe bona uzoba ukutshela iqiniso ukuthi kwenzakalani ngempilo yakho yes drama nje lo yenzayo yabo nje njengamanje yahayiza wenza zonke izinto engenasidingo uma uhlula yini ukukhuluma nami engizala uhlula yini uma ukhuluma nami awukhulumi uyaphuma la uzuya ngithatha sana uphekeza nenza nangitshethu uyakubanda engabazi alright mama engabazi yini la ibuza engayiphendula awubuye na iceli mhlawumbe uzokutshelaka awubuye na iceli mtshele ukuthi ngempela yes lempilo iphilayo uzoyiphila kuze kube yinini mayiphi impilo engiphilayo yini oyihlalele la ekhaya akumele mina ngivakashe ekhaya kithi unyaka uyophela ma Thembi uyangizala noma ngabe ngiyakuzala ngakushadisa Thembi emini kaBha ma ngakushadisa emini kaBha abantu kamama ukwazona ukungithatha ungiphushele ukangaki ngikhuluma nawe ukangaki ngikhuluma nawe mawuzongilalela yini ngoba uhlezi uthi umkhwenyana uright yasiza nje ngoba nje waloba lenza mina akuze ukungisiza ngalutho manje naba abantu abazongisiza yes phela tshela umama ngithe wena umama uzokhuluma naye khuluma nami khuluma mina ayikho into engingayichazela uyizwe ayikho into engayichaza uyizwe eyini leyo umkhwenyana wakho umbuzo angithi mayifika la ufika ukhona athuke mina ke manje mina ukukhuluma naye wena phela naye efonini azagcina efika la ngifuna ukwazi phela mina ukuthi kwenzakalani okwenza la mina ngifuna ukubuya ekhaya yes kwenzakalani yini ezokhuluma ukuthi ubuyele ekhaya ayikho into engizokhuluma buza yena
hayi ngeke Thembi ngeke Thembi side lesikhathi ngibekezele angithi yabo njengamanje side lesikhathi ngisho umama ekhuluma nawe eceleni so njengamanje yini uma ngabe ngiyakhuluma naye usukwalanda abantu engingabazi mana hayi ila uzokhuluma khona ke ngane yami ila uzokhuluma khona yini ngimisele ngayo yabo ukuthula kwakho ngeke kusize ngalutho mana ayikho into ekhalelayo ayikho ngoba awuphumi neqiniso mazazi izinto endlula kuzona mina awungitshela njengoma wakho yini inkinga ucathi kumina kumnandi nje ubuhleli la ihleko womakhelwane mina angiyikho into yakhe engisebenzisayo ngisebenzisa imali yami noma ngabe usebenzisa imali yakho noma ngabe usebenzisa ini yakho washadiso waphuma ngebhokisi la akhipha mina la ekhaya wenzani manje la ekhaya wenzani la ekhaya uhlalele la ekhaya ayikho into eyihayizayo ayikho into kade ngikhuluma ngikuncenga awufuni ukuthi ngikhulume nawe uvela ushabalalise nje yonke into ungafuni ukuthi mina ngazi lutho okwakho ukuthi ukhulume ngibhizi umkhwenya lokho ubhizi ungena uyaphuma la ekhaya uyangithuka ngithuka ngawo ngento engayazi angiyazi into ehlalele la ekhaya umhlelezolo nje umhlelezolo nje bayena kangitshela iqiniso ingakho ngizengabazi abakazi baso ukuze bazongikhulula nginenkinga engibhekene nayo ufuna umtshele wena iqiniso ngithi njengamanje umama uthi ukhathele njengamanje lo mjitha wakho lokho ezoza la ezolokho ezokhuluma ngiyolikhuluma mhla kwafika uphewa nabakubo ngiyolikhuluma ke iqiniso ayikho lona uma njengoba kusewuyena nabantu engigabaza ayikho into engizoyichaza phela kulula ke hayi ke mama mina ngizoshaya ucingo phela ngimbize mfonele ngizombiza mina lo phewa mfonele wema mfonele yaki mama yambizi ngicela ukukhuluma noma but angikwazi ngicela ukukhuluma noma sami yabo njengamanje yabo nje uma uthatha number yaphiwa ngayikhipha mina efonini yakhe ubanga nje isicefe yabo nje yabo nje ubanga but ngoba wazi yes ngoba wazi ukuthi ngidlula khuluma phela ngicela mina ngabe utshela umama phela ngithi uma akakanihambisi uma akasiqala sikhulume naye mana kwenzakala sodwa siwumndeni kwenzakalani mfethu kwenzakalani khathele manje mina sithe lesikhathi ngibekezele angiphili nje angikho right wemkhwenyana ngicela ukuphuthume phuthuma uvele la kimi ngiyacela manje cela uphuthume yebo mkhwela sayivele ngiseduzane ngaround la okay ngiyabonga ma ngicela ni ma ngicela ifoni yani uzoyenzani ngicela khulume nami wenzani ayikho into engizoyenza uyahluleka nje lo mjitho umefikile la angithi uyabaleka nomefikile asazi yini asazi lo muntu umefika la already uyasabeka kwanani ayikho into engizoyikhuluma nizoshona esayidini lakhe mina wonke umuntu uyangijikela amaseko ila sizozwa khona iqiniso sifuna iqiniso phela sifuna into eyiningi iqiniso esilifunayo alikho iqiniso engizolikhuluma kodwa kusalayo lona lizovela sazi siswama sazi okusalayo iqiniso lona lizovela sengikhulumile nomkhonyana yes ngenhlanhla uthe u-around wenzakalani ngempela siswami yabo angithi yabo njengamanje wena njengamanje udala nje ifethe inkinga eyingekho yabo umazi inkinga engimenzela zona mina la ekhaya into edala athi akangidingi la angazi angazi ukuthi yipi angikudingi ngoba ngakushadisa awuliboni iphutha wena ngakushadisa mina kufanele ngingakudingi la ekhaya okusala ekhaya la nami ngeke ngaphakathi ngoba manje yabo nje manje umakhelwane manje baphuma njengamanje awuliboni iphutha iyona vele into akayifuna ukuthi sibuke omakhelwane abasibuke ngoba useletha abantu vele ngabona abala ekhaya wabaletha la ekhaya uma abuka namanje uba ngumsindo nje awazi umsindo wani uye ukuthi ukhuluma iqiniso kuphela la kulesa la ekhaya ukuthi yini liphi uhlalele la ekhaya kuyophela unyaka manje kuyophela unyaka uhlela la ekhaya wala ngisho ngadlula kuziphi inkinga ufuna ukungikhamfatha zikhona inkinga oyikhamfathayo nenkinga oyibonayo ukuthi lezi zifuna ukuthi zisolve abanye abantu wena inkinga eyikhuluma inkinga mhlawumbe ngabe kuyakwazi ukudluleke la manje inkinga nenkinga uyikhuluma manje uthi wena kanjani manje khuluma phela iproblem ukuthi kwenzakalani yini inkinga mina ngifuna inkinga kuphela ekhipha kwakho yabo umuzi wakho muhle uphila kahle kwakho kodwa angiyazi into ehlalela ekhaya kuba nomuzi omuhle kusho ukuthi ikhaya ngisenalo unganalo ekhaya kodwa ngakushadisa ekhaya njengamanje ngokuthi ukuphela unyaka nje ngivakashile ungavakashi so understand hayi ukuthi kuzophela unyaka ngomoya ngihambe nabangani bameza ikona lokho ke ngakufuni njengoba ushaya amavosho umama ethu ikona lokho ke ngakufuni uma wakwangibona yini ngiphuzile uzwani ukhuluma into engekho nakunina futhi hayi ngeke ayikho leyo nto ngimthatha abantu vele ngisuke ngikhuluma amanga njengoba ngimdala nje ngimdala thatha abantu bakho niphume nihambe noma kuphume mina kanti kabani la ekhaya akuphume mina ke
uzokulindeke ngifuna lo mkhwenyana kakufice la. ngifuna umkhwenyana eze la nizokhuluma amaqiniso Futhi ngicela ungangibambi kanje mina. Hayi khulileko. khona nizokhuluma amaqiniso Susa nje izandla zakho kimi. Mana. akho la Ukhamba hayibo. akho la yakho Wema uyangihlukumeza, wema Akho la yakho. i-abuse. ngiyabonga ngoba nangumkhwenyana Lo wakwaMseko akazongena la ekhaya. Niyabona ke? Lo muntu ongena la ekhaya ngicela aphume. Ngicela ungiphumela ekhaya, ngicela kithi. Ngicela ungiphumela kithi. Ngicela ungiphumela kithi. Ingqondo zakho noma angihlangani nazo. Ngicela ungiphumele. Mana ayifetha kwa. Hayi cha kaphuma ngimfundo nakithi ngimfuni. uzongicacisela ukuthi kungani Kube ngiyamazi uhlaleleli Ihlobo lomuntu lona angithi ushadile ngamshadisa kwena manje yini ayihlalelele ngifuna nizongitshela nobabili mhlangene ngifuna nobabili ningichazele ukuthi kwenzakalani hayi okokuqala ngikwazi hamba la ekhaya hamba nje hamba ngiyangantshela lo mntana imlanda uzoxaka nani uzokhuluma namhlanje usuku ongangibambi ibhuti usuku samaqinisa nangumntaba ngoba angiyazi ukuthi ayihlalele la ekhaya ayikho into engizobaphuza ngoba babizwe yimini mina engibabizile ngeke baze baphuma abayindawo makodwa uyayibona lento oyidalile uyayibona lenkinga akusizi ukukhuluma kanjalo akusizi ukukhuluma kanjalo ngoba kunjenje ngenxa yakho hayi kuba wena wantshela ukuthi ulana nje kungani ngaba kunje into engayikhulumi nawe Uhloniphana qha yes Hayi. umoya ubeke phansi umoya. Mina ayikho into engizoyikhuluma So nayo. njengoba sibhayile umama lo yabo. So njengomboni umama defonte biza ngodaba likasisi yabo. Yeah, njengobona siswa njengoba ebhekana nje yabo. So sifuna umama ufuna ukuthola leyo nkulwazi ukuthi njengoba ela njengoba esahlala unyaka. bengeke mhlawumbe nithathe lento enoyikhulumela emnyango bengeke nikhulumela emnyango good ngicela nimthathe nikhulume naye phandle ngifuna iqiniso angifuni into eziningi yebo babhalelwe yimina bekungenani ukuthi iqiniso engilifunayo iqiniso ngoba sengikhathele ngikhathele manje yima usunyusela umayizwe wena usunyusela uma ngizokhuluma mina ngizokhuluma umyekeke mkhwenyana akhulume umyeke akhulume kwakhe la uzowenza into ayifunayo mina ngizokhuluma ngikhathele khuluma hayi mina khuluma Thembi khuluma ngifuna ukuzwa indaba khuluma phela sithe lesikhathi ukuphela ekhaya khuluma ubuza ngoba ungazi ubuza ngoba ungazi khuluma phela khuluma yes khuluma mayikhohlakali wenzeni ngifuna ukwazi wenzeni mina izinto engiyibekezelele kaphewa ngeke na uzuyihlalele khuluma nganyama ngifuna ukwazi uzukubhala ngeke ngise ngihlalele ngeke ngise ngihlalele hayi hayi mkhwenyana yini lengizwayo yini lengizwayo mkhwenyana thakatha kanjani yini thakatha uthakatha ngani wenzani ngifuna ukwazi ingane yami kade ngayishadisa nosiphathakani yabona ke manje ngizokhuluma talk ma awumbuzi ngathi nje obehleze ezokulwisa yedwa uphi umndeni wakhe ngifuna unkosikazi wami mina manje yeke kancane uphi umndeni wakhe uphi umndeni nangebuza uphi umndeni ngoba phela kufanele mawuzala uzona unkosikazi wakho ufike abantu awubazi njengabakhwekazi abantu awubazi abazali bakhe akubona abazali bakhe angithi ngiyindoda yakhe akubona abazali bakhe awukho umndeni wakhe endlini wena kamera engafulwa wena khathele uwe mina nginabantwana ngenxa yakho mina hayi mina ngizokhuluma aphuma amaqiniso wena ubona ngoba ingekho indoda yakulo muzi ubona uzohleza ufika uzonyofuma ulazi ezizi lo muzi ubucela ubani angithi ubufuna kona ukucontrol ayithi ubufuna Thembi kaka konke khuluma Thembi khuluma ngani yami ngoba mina ngiblame wena lo baba lo nongashada naye mina uma ngabe sisendlini kunendle engavulwa ngisho ngathi ngiyoklina eduze kwayo ngikhaciso kwenja akafuni usondele bona mntana njalo loyo ayikho into esho manje ngeke khuluma into angayazi akho into engekho mina nginabantwana mina lalela uthini khuluma tshela umayithini nangekhala nabantwana kanti kwenzakalani
iqiniso. Kanti kwenzakalani? Wema uthi usebenza phi kwena? Yabo manje lento izophela namhlanje. Uthi usebenza Ayiphele ngani yami. Akazangitshele mina ngazi ukuthi uyasebenza. Go Transnet. Ma angithi ubuyaphume lo athi uhamba nama business trip. Yebo. Konakela. Ngifuna ukumtshela umani ukuthi mina mawungekho uyabuya kodwa uzolala nami ebusuku. Nakhona. Hawu. Angikaze ngizwe into enje. Angikaze ngizwe. Hawu neni ngikhathele. Hayibo ngikhathele. Kanti ngani nami ihlala kanzima kanje? Ingane yami ihlala kanzima kanje kanti? Ma, wema, yabona namhlanje ngizolikhuluma lonke ngifuna ukuthi ungixosha la. Ngixosha la ekhaya. Hayi ngeke ngixosha ngane nami sengizwile iqiniso. Ukuthi wangilahla. Khuluma mkhwenyana, khuluma. Khuluma. Lo. Uyangiphekisa ngipheke masibabile endlini. Uyazi ukuthi akukho ngane. Kodwa ekseni ngivuka amabhodo kuphakwe konke ukudla azawashwa. Ha! Mkwela Mandlo. Yini leyo? Makunjani? Omungekho leyo. Ukwazi ukungitshela izinto ezenzeke Ngizobona endlini. ngani ukuthi kwenzakalani? Ukwazi ukungitshela ukuthi angihambe ngithatha imali eduze kwetin bread la bengiklina khona ngekho mali. Zwama ngithi. Ha! Ishiye uba ungekho. Zinkulu phela lezi. Mandlo. Zinkulu-ke lezi. Angizazi. Lezozikhuluma phambi kwama. Bana baklina endlini ngilele ngifuke sekuthini. Phela khuluma Bani asiyasebenzi thina ma. Ngiyithanda kabi njengomkhwenyana wakwami. Ngiyithanda kabi. Angiyazi-ke lento esengizwa namhlanje. Hayi sinzima-ke manje. Sefika ekugcineni. Mandlo. Kaleni mina ngibeka imali ngingeke. Mina ngiyathanda nje abantwana ngingenabo. Bechitheka ngibabuka uthule. Ngibe ngibafuna Ngiyabafuna ngithi abantu. Uthule. Angithi uyazi ngiyabafuna. Ngikhala ngedwa ngikaze ngikubone ungibuzisisa ukuthi uzizwa kanjani. Kubakalani? Mandlo. Yini into ngilandela yona? Bayakhuluma abantu. Bayakhuluma imoto zakho ziphi? Ziphi imoto na? Ngibuzeni ziphi imoto? hayi emhlabeni Angithi umhlabelo wakho uzongilanda ngoba siyaphela amabhizinisi akho. Uyawubona osilingi owawufaka usuyalephuka lo ufakwe yimi lo. Yonke into owawuyenzile egatsheni iyafa. Sewufuna mina ngibuye kwakho ngizodlala inyoka zakho nezilwane zakho. Angizi. Ngingamane ngifa ngisi. Ayekho. Lo muntu manje ngamkhiphi la ekhaya ngibiza amaphoyisa. Khulile masibanga kasikwazi. Manje ngamkhiphi. khuluma mkhwenyana bakhona izinto osaziyo khuluma mkhwenyana izinto osaziyo khuluma Kufihlwane. Kufihlwane. Thanda. Yabo njengoba ufika kwami mangiza la. Awukaze wamthanda wena. Ngisuke ngitshela ukuthi ngizona. Awukaze wamthanda. Ngiyamangala namhlanje sekugcwele Awukaze wamthanda wena. Igadi la endlini. Wena kuyisafety yakho kunezithombe zomndeni wakhe engawazi. Wazi kanjani? Engingawazi. Ubhalile wena izithombe. Ngisibonile isithombe esibhala ukuthi rest in peace mawami. Abantu abengibazi kuwo mawakhe akubona. Ngibuthe bonke ubufakazi ukuze ngibuye ngize kuma. izwe nje ingane yami ngixabana nayo ngixabana nengane yami kanti wena khona ngikhipha ngihambe ngaphansi kacarpet awuyitshela ukuthi ingane yami ushade nayo mama ngabe uyafuna ngifi uzongihambisa naye kodwa njengamanje yabo lento eyenzakalayo. hayi kwempilo zethu sengozini ngalo iqiniso sengozini ngalo khuluma iqiniso ngikhathele wena mina ngixoshana ngane yami yazi ukuthi wenzani ekhaya iyodwa imovie impilo yakho Mandlo. ishoda ngawamakhamera Uhlulwe yini ukuhlala nami phansi sikhulume. Ukhulume. Abantu abashadile. Ukhulume. Manje usufaka abantu abaningi. yini okuyilalela wena wazi ukuthi ufuna ukukhuluma nawe usufuna imali uthi methi baba sihlale phansi sikhulume ukhasifela hayi ngaze ngibone into enje wena uyajoyela akahambe lo wabhuti kukithi la ikandlovu la phuma ngikhathele ngigcineni ngikhathele wema akaphume lo ngoba uthi ayikho indoda yakhe angeke manje ngaphume sengakhiphile angeke aphile lo sengakhiphile akakhuluma iqiniso Thembi uzokhuluma iqiniso akayindawo akakhuluma iqiniso wema alikho iqiniso azolikhuluma uhlule mina ngihlala naye ngimganile njengamanje mama isiphi isombululo njengamanje aphume lo akakhuluma iqiniso umkhwenyana phandle akakhuluma iqiniso umkhwenyana zakhela endlini phandle alikhulume phandle khuluma iqiniso umkhwenyana mina ngiyala ngengane yami wena ngala ufuna ukukhuluma iqiniso ngenele
bhuti wami esikhuluma. Khuluma. Ngoba phela kufanele sisombulule ngifuna ebuyele emzini wakhe. Ngifuna ebuyele emzini wakhe. Khuluma iqiniso. Ima nganyami, ima. Ngiyabona ngiyisaba. Phuma. Phuma. Ngeke usenzele la ekhaya. Phuma. Ima. Awuzophuma ngoba safuna iqiniso. Makaphuma Iqiniso esifunayo. Ugcina mama ugcina njengamanje. Ngoba ngingiza nje. Akakhulumi. Nifuna iqiniso kuyi. Phuma kunayeke into yokutholela qiniso ngisamfuna. Yeka phuma ngalikhulumile iqiniso. Angisamfuni. Mina ngixabana nengane yami ngala kanti uyayazi iqiniso likuphi. Akaphuma. Khuluma kesheshe. Khuluma sheshe sifuna ukuhamba. Khuluma sheshe Ngicela sihlaleni phansi. Sikhulume njengabantu abadala. Unkosikazi wami lo ngiyamdinga akwazi ukulahlekela. Khuluma baba. Khuluma ke baba, khuluma. Khuluma baba sinje, khuluma sinje. Ngeke likhulume iqiniso. Yeke sahlalwa phansi. Chithi isikhathi uhlala phansi. Hlala phansi. Lalela. Ngicela ukuthi Mana. Akakhulume lo. Akakhulume. Yekhathela mina ma. Aphume lo. Akayindawo. Alingeke asakhulume. Ngiyamazi. Khuluma wena, khuluma iqiniso. Iqiniso, ubalekelani manje? Phumelani. Phuma. Ngoba sekuphela amandla akho usuzolanda mina futhi. Ngoba sekuphela amandla akho uzowavuselela ngami. Phuma. Phuma. Ebhula kanti ufuna ukwenzani lo ngeke? Akaphume. Futhi ubalekelani. Ubalekelani. Kubalekela ukukhuluma iqiniso. Khuluma iqiniso. Khuluma iqiniso. Ubeke la ekhaya ngithi. Ngeke uphinde ubeke la ekhaya ngithi. Lungile ke Khuluma. Khuluma Baba, khuluma. Khuluma ngoba phela manje uyabaleka. Talk. Sifuna iqiniso kuphela, sifuna into eziningi. Mina ngixabana nengane yami ngala. Talk baba, talk. Ngitshela ingane yami ihleli nje. Talk baba. Kanti kusho ukuthi khona ekwaziyo. Ningaluthwa mehlaki. Isikhathi Ningaluthwa mehlaki. Talk baba. Omama ungangiqukule ngiyakwazi ukuthi Ngeke asakhulume nginitshelile. khuluma. Nginitshelile wathi yonke into enziwa ngemali lo. khuluma nawe mkhwekazi Khuluma. ngicela ningidlalele Khuluma. okay khona into engayithatha Wathatha. Wathathani? ngathatha lento Ngitshelile. Yini lento yenza ngengane yami? Ibizwani? Yini lento ethathwayo? Ibizwani? ngicela ungakhali Khuluma. ngihlupheke isikhathi eside empilweni yami Yeah. isikhathi eside Yeah. ngifuna umsebenzi ngingawutholi ngaze ngabona ukuthi cha Mana fethu. Ngengane zami lona. Yezwa usimoshela isikhathi Uyabona lento yenzayo, iyabheda lento yenzayo. Njengamanje uyabona njengamanje iyabheda lento yenzayo. Uyayibona into yenzayo iyabheda. Awukhulume. Kwenzakalani qawe? Kwenzakalani Buddha? ngithi mina ngathatha lento Khuluma. sizathu ukuthi ngase ngihlupheke kakhulu Yes, khuluma Buddha. mangihlupheka ngaze ngabona Yini ukuthi lento? Khuluma okay Wathatha. okay Sula ngane. ngathatha lento Yes, khuluma. zizokwazi ukuthi zilale nonkosikazi wami ukuze ke Hawu. ngikwazi ukuthi Nesibindi. Athi ngane yami elayisa nelwazi. mawunothisi yingakho wabona ngisheshe ngilobola ngisheshe ngiphuthuma ngasheshe ngenza yonke into kanye ingesizathu ukuthi ngangijahile ukuze akwazi ukungenisela imali manje ke sekunenkinga ukuthi ke angikwazi ukuluza wena bona nje ngoba Ngiyalibhalekisa usuke ngakubona ngalo. Nkosikazi ngiyazi ngonile ngiyazi ngonile Wone kakhulu. ngiyazi mkhwekazi kodwa ngicela ingane yami kanti ngitheni funa iqinisa ingane yami. ngitheni funa iqinisa ngithi Usuke ngakushadanga ngalo Sengiyakhuluma. ngiyalibalekisa. Bafethu alidedele bafethu iqhawe lehamba bafethu yazi. Ayahamba. Lo Mana. angaphinde. Angaliphinde. Asambeke la ekhaya. Sala mana ngizosala nazo imali. Akayithatha la mashumi akathatha kuyona kwamali le akayithathe sekuyiyona okugcina uzovuselela into zakho la ekhaya hamba ubheke enye itarget thatha into zakho hamba sathane hamba Waze wakhohlakala. Mana manje kwenziwa njani ngempela masebenze mama? Hey, angiyazi mina lento. Yeah. Shuthi uyena ukuthi uyabuyela noma uze ekhaya. mawusabuza into enjalo phekwe into engaka Yena, ngeke ngimchuzele mina. mina uyayithanda imali nginitshelile Ngoba ngithanda imali. Phela ngeke
ngisikhiphe mina isinqumo yena engasho ngithi mangihlala phansi angibuyeli lapho mina Kwaze kwangiyala okwabulala ubaba. Kwaze kwangiyala. Angathatha ingane yami ahambe oyilalisa nezilwane. Namhlanje ingane amayinangane. Iya miskera zonke inyanga makabene ekhulela fanele miskera ngenxa yokuthi yena wathatha lena. Lethi ezobulala umntanami. Hayi akahambe. Akahambe. Afethu sambini wafisa ukuxolisa swami yeso. Ungathi ungaba right ntombi yeso. Njengamanje su right njengamanje ngoba usekhaya. Right. Fanele nje uthatha impahla zakhe abuye. Akabuye esekhaya. Ngoba manje ayikho siyabonga kakhulu bazalwane yeso. Hayi. Sibonga nje ukuthi sifinyelele esiphethweni. Bafethu siyabonga kakhulu bafethu sisifinyelele mhlambe esiphethweni. Siyabonga nje kakhulu bafethu. Yo mfethu inkinga bafethu siyabonga nje kodwa ukuthi sikwazi ukuthi kuvela into kanje. Inkosi bafethu mayithela imusa ungakhohlwa mfethu ukusubscribe. Ngiyanithanda nyani ayikhale baba.